Zwile bazalwane ngosinda ofaka iduku otherwise oyifakile akayidonsi ayibambe ngesandla ngiyacela bazalwane siphakameni sonke simene ngenyawo zethu nje bese shilo sisethululeka ucela nje sibikelelane bazalwane usho ukuthi uzophendukela kwaba u3-4 uthi ngiyakwamukela ebukhoneni benkosi siphakameni ke izithandwa zenkosi senze njalo sibingelelane samukelane ebukhoneni benkosi Sobamba kalula indlela Sobamba kalula indlela Sobamba kalula indlela Sobamba kalula Sobamba kalula indlela Thina Sobamba kalula Sobamba Sobamba kalula Sobamba zethu phela samukela ubaba umpostoli engena ngaphakathi bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha inkosi mshayile izandla bazalwane bengena thi akasayizana sana bazalwane egameni lenkosi
Alibonge igama lenkosi. Bengisafuna ukunyakazisa isithunywa sikamama uNdlunkulu. Sinyakaze ngempela. Bazalwane asithathe ithuba ngokukhulu ukuhlonipha sibingelele our lovely parents esibathanda kakhulu. Ngicela ke sibashayele izandla ezinkulu kakhulu. Unyaka u2026 awusafani no2025. Usho ukuthi ke kunyuka inamba beku5 eqaleni seku6. Ukunyuka kwenamba kusho ukunyuka kwazo zonke izinto. Akunyuke nothando sibathanda ngalo ke. Ngicela kunyuka uthando, kunyuka ivolume. Ngicela sishaya abazali bethu izandla ezinkulu sonke bo.